i-stress nje kakhulu ngiphinde nje manje engeke ngihlale nabo nje eduzane bake basho ukuthi hayi ngazothi sengumuntu oshesha acikeke ngoba manje ngihlezi nje ngidiniwe kodwa ngiyazama ukuthi ngibuyise ngoba nje kukhona engikwazi ukuhlala nabo abanga-understandayo impela siyahlala nabo mase bebona ukuthi ngazokuthi mhlawumbe sengithi bangibuyisa. Uhlala noba ekhaya ngihlala nodadewethu bese kuba khona nje umzala ozivakashelayo khona nje naye njengamanje. Unabo abantwana? Nginomntwana oyedwa engimaziyo. Indoda yayibe nekhathi la elathi ifuna khona ukuhlangana nomuntu wesifazane kubuye kunjani yeba khona imizwa njengaleyo? Yebo iyaba khona kakhulu. Iyaba khona. Kodwa bese ubavale ukuthi uzobone lezi zinto lezi. Inkinga manje kuba amahloni phela yabo ukuthi ubani mhlawumbe nje yabo ngizothi mangiqhamuka kuyena lo muntu wesifazane yabo cause umuntu vetane nje ngiqhamuka nje ngisho noma mhlawumbe ngiyihambela nje bonakala kuyabonakala nje abantu futhi iyabathusa lento ngeke ngibone impela. Yemsemncane yini ofisa umphakathi ukusiza nayo njengoba belalela bamiliyoni namamiliyoni okhosi? Mina usizo bengilifisa ukuthi mhlawumbe makukhona owaziyo ngalento ngalolu hlobo lokugula aphumele obala mhlawumbe asho ukuthi hayi mina ngiyayazi lento isizakala kanje. Kuze abanye mhlawumbe njengaleyo uyithole mhlawumbe kade usenkonzweni esekamereni nomunye umuntu asikho isimo esinjengaleso wazi. Yebo impela nje bengikuzwa ngabantu ke lobo nje abaxoxa uthi hayi indoda mhlawumbe uma bekusolwa nje kakhulu futhi uma wengane bamsolile nje kakhulu engawo ukuthi waze nje naye wanginika kumchamo wakhe yabo ngoba manje inkulumo seziningi kakhulu wanginika umchamo lo wayengisiza wenza amakhatha akhe ngaphuzi kodwa still kwangenzeka lutho. Nokucheka ngabesibeke sibheke Dr. bengibuka nje kumfowethu okuyena oye wasukuma njengelunga lomphakathi ukuthi emphakathini mhlawumbe mangasondela nje kancane mfowethu njengoba kuwena akuthinti anihlobene uyilunga lomphakathi kodwa uthi ingane encane kangaka akwazi mhlawumbe emphakathini kunjani isimo sinjani nifisani njengomphakathi kunilimaze kangakanani njengomphakathi futhi sibonge kakhulu ukuthi indaba isukunyelwe nawe malunga nje omphakathi ungasondela futhi ngibonga ithuba sesimroza cha untando lona ukusondela kancane ngibonga ithuba sesimroza untando lona umfana omncane ukhulele phambi kwami mina sengumuntu osekhulele ngokomnyaka ngoba sengu50 plus ukhulele phambi kwami ngazi uyise ngazi noma wakhe umakhelwane mimqala lento ngiyambona ukuthi ahambe kahle bayashona abantu bomphakathi uthi ulako lapha yana ayiluhlulo lwemfezi ngikwazi ukuthi ke ngimbize eduze kusho ukuthi izilwane zakhe nezilwane zami ke ngisho njalo ke zazwana saqala ke sahambisa ibhedlela wahamba incwadi sikhona angifuni ukuthi isibhedlela sisihlulekile ezinye ibhedlela zifuna imali edingekayo ezintweni mhlambe ephethe untando ngoba angifuni ukuthi ngithi ibhedlela ihlulekile ngabe yiphutha lelo kodwa nje ngingajabula ukuthi iSouth Africa ikwazi ukuthi izolekelela mina njengomuntu nje omphakathi futhi umfana umakhelwane sibhekene nje umuzi wami nakubo bhekene ngase ngikwazi ukuthi ngimsize kulo konke nakudingayo njengomuntu womphakathi ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Lokho zefana 27 minutes after 7 singabe sakude kakhulu asamukele kodokotela ke abazi lezi zinto ngokufundela khona Dr. Isitho Sami uyi-urologist. Mfowethu Msiba sikubingelele sikomukele ku Khosi Ekseni. Ngiyacabanga ukuthi kungaba yithuba elihle leli kube lapha bendabuko bangempela nothi abadlala icash nabaskema abantu lokuthi bazibonakalise emhlabeni ukuthi ngempela umuthi ukhona uyasebenza nokuthi futhi umuthi ukhona
uyakwazi ukuthi ulaphe. Uma ngabe kuwukuthi ngempela banabo basho ukuthi ngempela iyilumbu lesilibonayo nathi lesibabazisayo ukuthi bavele bamtreat umfowethu uma ngabe sangakwazi ukuthi atreateke abuyeke esimeni sakhe. Ngicabanga ukuthi lokho nakubona kungaba ingqayizivele yethuba nenqophamlando ukuthi ngempela ukuze bakwazi ukurecognizeka nabemhlabeni, ngoba siyazi ukuthi into mangabe eqhamuka nomuntu webala lethu emhlabeni ingazuthi ayithatheki kahle, especially mangabe kuyeyethu thina abantu abansundu. Kuphinde ke futhi kubeke nasikholwa nanabo ukuthi uNkulunkulu ukhona, konke ngoNkulunkulu akukho ngale koNkulunkulu. Nabo yithuba leli futhi elingaba lihle lokuphakamisa ukuthi umveli nqanga amandla akhona ngempela ayasebenza uma nabo beyokwazi ukuthi basilaphe lesi sifo, ngoba asifihlile ngane zakwethu. Whoever yokwazi ukuthi assist umfethu siyobuya sizomveza la, sibonge, siqhakambise naye isiphiwo anaso sokuthi akwazi ukuthi ke asize abantu. Esikubalekela ukuthi mhlawumbe njengamanje siyazi ukuthi kunabantu abasuke bafuna ukuthi osomathuba mhlawumbe bafuna ukuthi nanti ithuba bafuna ukuvela baqame, uzofuneka nathi sikuvikele ukuthi singagcina sisebenzisa ngendlela e-wrong kanti sizokwelapha la umfowethu udinga usizo. Asikho into mhlawumbe ukuthi sifuna ukutrenda, sifuna ukuveza usibani mhlawumbe bafuna ukuskema abantu. No, umfowethu nasi isifo simphethe. Kulowo ozethembayo akeze South Africa, akeze emhlabeni jikelele, isiyonke nje universe, akavele ngokwazi ukuthi alaphe irrespective ukuthi ngabe uqhamuka kephi. Ithe western medicine odokotela ozithembayo bangavela, owe-traditional owazi mhlawumbe traditional medicine angavela naye, abakhola mhlawumbe emthandazweni nabo bangavela bazothandalela umfethu. Siyokwazi ukuthi udumo silise lapho kufuneka liye khona udumo kuleso oyoba ngempela ukwazi ukuthi alekelele umfethu lesimo abhekene. Ngibingelele bafethu, welcome back to Chef Soul TV News. Ngibingelele namukele kuyona channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video bafethu. Lana ke ngeke ngabona lolu daba la enkundleni zokuxhumana, it's TikTok and also ku Facebook nakhona lapha yana ke ku YouTube lukhona futhi ke lolu daba ke luphushwa ke omunye ke wobhuti esibukela kubona la kakhulukazi ke ku YouTube I channel yakhe uThuleleni TV uma ngingaprocess. So lana ke kukhulunywa ngodaba la lomfowethu. Lo mfowethu lo njengoba nimbona nje unenkinga lapha yana ke kwesingezansi sakhe njengoba ke sebechazile basho uze wahamba wafika ekuthenini ke afinyelele okhosini FM njengoba nibona isiqeshana lesi engisifakile la ngaseqaleni kwayo le video. So okwenzakalayo la kule video ukuthi lo mfowethu uyachaza mayelana nesimo sakhe and futhi ke isimo sakhe kubukeka singekho sihle neze, okuyinto ke uthola ukuthi abantu bayishaya indiva kakhulu ke, especially uma uzobona ke indlela abantu ababehave ngayo, indlela abantu abenza ngayo izinto, yabo bazenza ngobudedengu njalo njalo. Kodwa ke okubalekile okuyisifundo ukuthi ke abantu abayeke ukuhambe belala noma benza izinto ke ezingalungile, noma ngoba abanye ba prove point. Omunye uthola ukuthi ke ngempela ulale nomuntu wesifazane, uthola ukuthi lowo muntu wesifazane ube umuntu ngempela ke oyingodosi yomuntu, kahle ngamanye amazwi oyinkosikazi womuntu oshadile onomuzi wakhe, uyabona. Angeke sakuphika ukuthi abantu banabo lobo budedengu, angeke sakuphika ukuthi ke abantu ke kunezinto abazenzayo ngale bengabonakala. Kodwa ke kuhle ukuthi ke uzilawule kulezo zinto lezo, uzinqande ngayo yonke indlela, ngoba abantu benza izinto ngempela esikhathini samanje ongeke wathi ke uma usudinga usizo kube lulu usizakale ngazo. Especially nje ngizokutshela ngendaba indima edlalwa umuthi esikhathini samanje. Abantu bayakulumba ngoba kungenzeka ukuthi lona ilumbo, kungenzeka ukuthi ke isifo nje esimphethe natural, yabo. Kodwa okumele abantu baqaphele noma baqikelele iloku ukuthi ke bakugweme abantu ukuthi benze izinto ke ezingcolile namakhosikazi abantu, noma futhi omunye umuntu ufuna ukuprove ipoint ukuthi hayi mina vele ngeke ungenze lutho, intombi yami ngeke uyenze lutho kanjani, yabo. Abantu benzela ukuvikela imindeni yabo, ngoba siyabona ukuthi even ngisho nama divorce esikhathini samanje ayinto elula nje. Umuntu uyakwazi ukuthi ashade manje in 3 months or in 6 months phatha akase kulowo muzi usuwile and sekuya divorce njalo. Ezinye zezinto lezo ezigcine zenza ukuthi abantu bacuphe imindeni yabo, bacuphe imizi yabo, ngoba bayabona ukuthi ke kuhamba kanjani esikhathini samanje. Akugcini umuzi ngokuthi ucushwe ekuthenini ke kube umuntu wesifazane, naye umuntu wesilisa loyo yenza ukuthi uhambe umuntu wesifazane, kuyenzeka ukuthi uhambe uye kumuntu wesilisa uthola ukuthi ke lowo muntu wesilisa loyo njengoba eshadile nje naye futhi unkosikazi wakhe wenze the very same thing. Unkosikazi wakhe umcuphela ukuthi ke akafuni ukuthi ke ayibandakanye ke nabanye abantu besifazane. Into le abantu abaningi kumele ngabe bayakwazi ukuthi ke bayiqikelele, into ekumele ngabe abantu abaningi bayakwazi ukuthi ke bahloniphane, yabo, ngoba kukhona ukungahloniphani esikhathini esiningi samanje futhi ukuthi ke uzothola umuntu nje owumfana
useyoshela unkosikazi wakho, uthola ukuthi intombazane esencanyana iyabona ukuthi umkhwenyana wakho-ke lo, kodwa ikwazi ukuthi iqhubeke yenze izinto-ke ezingasile naye. So I think leyo nto leyo nje ila kumele siqale khona esekuthenini thina siyihluze kahle nemiqondo yethu ukuthi-ke ngempela-ke sikwazi kanjani-ke ukuyivikela thina kuqala ngaphambi kokuthi-ke sifike noma sigcine sifinyelela-ke ey'nkingeni ey'fana nalezi. When it comes to i-natural cause-ke kungenzeka ukuthi-ke i-natural cause le eyenze lo mfowethu, and futhi-ke odokotela njengoba kuthiwa-ke bayabiza kangaka nje esikhathini samanje-ke kungekho into athatha kuyona angahlanganisa ukuze akwazi ukuthi-ke azincede nako lokho. Futhi abantu-ke I think-ke ranging from iy'ndaba zey'dakamizwa, izinto mhlawumbe esiyidlayo njalo konke lokho I think-ke kuyinto ngempela-ke ekumele sikuqaphele kakhulu lokho, ngoba uthola ukuthi-ke abanye abantu bagcine bephathwa izifo ey'kanje kungenxa mhlawumbe yezinto-ke abayisebenzisayo yabo ey'fana ney'dakamizwa zohlobo oluthile-ke. Ngeke ngasho ukuthi uhlobo olunjani yabo, kodwa khona la ogcina ubone khona ukuthi okay fine, lezi zinto lezi abantu akufanelekile ukuthi-ke ngabe bayayisebenzisa ngenxa yokuthi-ke vele zinama-effects angasile. Nokuthi-ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi ufuna ukuthi ujabulise omunye umuntu, uhambe uyobooster, ufuna mhlawumbe ukulula induku yakho nani yabo, uhambe uye kulabantu laba abayibiza ngodokotela abala emgaqweni njalo. Ubona ama-poster la kuthiwa hayi mawufuna uku-enlarge ini yakho uhamba usu-apply lezo zinto. Konke lokho kuba imbangela yokuthi ugcine ufinyelele esimeni esinjengalesi. So abantu abakugweme konke lokho. Anyways bafethu, if you have anything to say regarding lolu daba, you can comment on the section down below. Do not forget to subscribe to this channel. Do not forget to like this video. Ngibonge kakhulu bafethu. Danko.